Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Umkhanyakude TV, igama lami nguVusi Mavusana laphana wengane zakwethu zehla ihlathi laphana kubantu akade beyitshela ukuthi imfezi emnyama ishadile nontombi eyiningi. Ihambile laphana ephejini layo yafike yasho ukuthi abantu abaphume ey'ndabeni zayo laphana wengane zakwethu. Yayisiveza nokuthi ntambama izo-addressa i-nation engicabanga ukuthi izobe ichaza ukuthi kwenzakalani-ke laphana wengane zakwethu. Kanti sekuyacaca nje laphana wengane zakwethu ukuthi ingoma leyana wengane zakwethu umfezi emnyama featuring ntombi eyiningi. Isihloko sengoma sithi ngenelela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi mina ngabe kuthini kwakho ukuphawula. Kuyabonakala lapha ukuthi imfezi emnyama kade iyipromothela umsebenzi wayo. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, cindezela subscribe, cindezela nephela ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Impilo yami mina yayingenje, inhliziyo yami ibanda nje igwe. Na uyazi kazi yaphinde, nginalwazi mina ngingazi mise kanjani. Ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala. Ngalanda imbuzi ngayihlaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba. Indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha. Ingakho ngibonga idlozi lami, manje iguqukile impilo yami nami. Ingakho ngibonga idlozi lami, manje